Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out. Siyabingelela Babu Dokotela bawesizwe babujabulile umfana mohle ngathi khehlela umuzulu wamancisi. Namhlanje ngenkulu inhlonipho siyathobe kakhulu isupport enisinika yona ukuba bengenina ngabe sikwenye indawo sibonge njenga yonke into enithena senzela yona neziyalo benisinika zona ke kuma inbox kuma social media. Babu Dokotela uyathobeka ungubaba wesizwe ubaba ojabulile muhle njengekhehla lomlungu. Siyabonga Dokotela, sulama ncingisa siyabonga kakhulu Dokotela ukuba nawe namhlanje nakumbukeli weBabu Dokotela TV. Commenta, ulike, usubscribe to our channel. Dokotela siyabonga kakhulu. Dokotela sikhuluma ndoda izinto ezimbalwa. Isipoki sihluphile. Khona sasekhaya, kodwa sokhuluma ngaso isifika lapha ngiyasazi. Nazo ngathi sine software ngiyadlala. Kodwa Dokotela uthi ke lana udlisa umfazi ngobanana. Dlisa into Dokotela leli manje silihamba ngobanana manje. Idliso la banana, idliso la banana mkhulu. Yabona siyazenza izinto. I've quoted decree. Ngimina isami spirit ngiyasilalela because sona sengijoja ngenzeni. Idliso la banana nje amanje lo 5,000 yabo angixolisa. But I was embarrassed when I received a signal ukuthi ufuna ngibane ngo 1,000 ngoba kunabantu abangahluphekile but abaxakekile. Bexakekiswa obaba abangawutholanga umsebenzi ngoba bebahle, bawuthola umsebenzi ngoba bezale ingane eziningi, abasekhweni lakhe nabakubo bahlangana bathi umntwana simnikeze umsebenzi ondlele ingane. Lo baba usewutholile umsebenzi asazondlele ingane usondla uzipho wakhe. Omama balidinga idliso. The best imali ayithola umama imali enganze eqolo. And then I took a decision ukuthi ke I must consult. Thereafter kuthiwa ngibanika abantu ngo 1,000 rand. Idliso la banana sobanika ke ngo 1,000 rand. Believe you me, liyaphambili mkhulu. Liyaphambili sizobadlisa abantu bangaka babayisona. Le dliso uthatha banana usiye phakathi umusu ugopa ufaka umuthi ufaka amafutha la umusu usiyakhuluma uthi njengamanje sibani baba sibani bani sinengane lekhaya ngikwazi ukuthi ukuphi silele sodwa lekhaya wena ukho mesingenele gebe nguphi kodwa noma ngabe ukuphi ubuye uphilile idla nangu banana esudlawo la ekhaya ushile ekhaya uthatha ujikjele phezukwendlu mase thatha lo munya udla uhluba khulu ngoba hamba udlala. Yeah, sizobasiza abantu. But into esinayo thina belapha bendabuko, we got a price list. Even that the spirit that gazette you about pricing and everything, uyakwazi ukusdefy and consequences are real. Njoba bethe angikhipha isithwalo sa 100,000 but preferable asisebenze ngithuna lo muntu wakupho. Ibona basho njalo. Ngalendlela njoba bethe angithathe umkhuleko ngihambise kubo bomkhulu. Ibona basho and then if I don't listen to that ngizosha ngihleli. Siyabonga Yo Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela siyabonga Dokotela kakhulu kalokho idliso lika banana. Idliso la banana. Now Dokotela asikhulumeni indaba yokuthi angazi kodwa iyenzeka lento ukuthi endaweni kuyaziwa nje ukuthi hayi umama walapha ubaba walapha umkhulu walapha ugogo walapha athi unayi imfenyanyana ayigibela uDokotela. Futhi siyasona nje emphakathini ukuthi ngathi unakho ukuhamba Dokotela. Kodwa ukuthi ke nangu ngolomlo seyazazi nakuthi hayi vele ayayithakathela. Uthi Dokotela akaphathi okapo ezela kweNdokotela ukuze avale le nduna kule ndawo. Efuna ukumdingisa. Umdingisa phela masithi hayi abantu bamakhuluma kanje la endaweni ngawe. Awuhambe la endaweni Dokotela. Hey madoda. Yabona ithambo la fish Dokotela. Ufika udla ufish yabo uqede mase kuba nethambo uyasiyakwazi ukulikhipha lela thambo yabo mase sithatha ulwandle sifake phakathi mase sithatha umchamo sekuseni singakhuluma sifake phakathi mase sifaka lo muthi la oyi software sifaka mase siyawushuza mase sikukhafula 1 2 3 4 for 3 days le thambo lakhela la kuwena ngeke ukholwe ngeke ubelieve uthi
lima la uyozobhotshozwe la ngoba ujethe usisethu masha sikushaya amabomu lima nje lithi uthi umuntu uzusho ukuthi ungazi ukuthi lento ngazi ukuthi usipho ngathi usipho imili base bakuqhumisa la belungu bathi bayapopola bakholutho yilumbu uxosha umuntu ngoba ethakatha akathakathi lo muntu usadlala akeze la mina ngitshela Babu Dokotela bathi bangixosha ngithi asibahlanze bonke sibashaya hey mkhulu sibashaya yabona hayibo lento okuthakatha emnandi kunomuntu engiwakhayo ngifike ngigqume ugovuza umkhodo ugovuza bese ngiqeda ukugquma bese ngiphalazele kuona futhi ngithi sibanibani ukuthi bese ngithatha ngoba umgodi uchithe ngaphandle lomgodi hayi ngeke mkhulu ngeke mina abona nje ngimhlonipha umuntu angimsukele umuntu angifuni kodwa umuntu omiphambi kwami ngoba angimsukele kodwa umuntu that ngine sure angimsukele umuntu ngiyamhlonipha akekho umuntu ongalenza iphutha siyalenza iphutha but mengilenza iphutha I submit immediately because ngiyayazi potential lo muntu no one is weak no one is weak ask David and Goliath no one is weak David angakutshela kahle ukuthi we strong ngablo mfowethu Goliath kodwa namhlanje sihamba phezulu kwakhe yabo ngoba David undermine kakhulu Goliath because he had so much power ngalondlela ke thatha ukapu uze na kumina ngikwakhele lento lesifike siyenze nawe la bese ngithi mina ivale ngoba uzongijikela uzongishaya ngikuthembi uzongishaya phela ufuna uyenze la manje simo ngizwe ukuthi ukhuluma uthini futhi ngoba phela icomputer lizoshaya oza ngiwenzele amakhosi oza ngiwenzele siyabonga hayi Dokotela right siyabonga ukudodana lokusaba ukudodana then ngethola ke naye iglass Dokotela uhlukanise lezi thandani zibamba ngocicane ahambe zibamba ngocicane kodwa ngale glass khonto engenzeka awu thatha nansi glass yabo take glass enje ufaka umuthi ufaka amanzi musu uthatha iphepha ubhala igama lakhe nesibongo bobabili usho ukuthi ufuna kwenzekeni le phepha ngifuna uhlukanise libe ingcoco ezu4 kanje yabo musa lithatha le phepha ulifaka la phakathi musu yebo salwazi ugovezo ngombese musu yaye mekushaya u9:55 noma u11:55 uphumele emgaqweni ebusuku musu libamba kanje ngo left uthi ngithi sibani umshado wena nalento ukuthi yokwembeza mina ngizalise ngane ezintathu la ekhaya angazi ukwembesa bani uyidedele iphahlazeke phansi hayi ngifuna ngisho ikhuluma afuna ngisho ukukhuluma Babu Dokotela kuzinto ezingakhulunywa mkhulu okukwenzeka lapho koculo ngekho yele suke ngekho Dokotela ithi lomgodi ke lona ke kuloko sokubalile Dokotela lona lisebenza njani ngapha nakhona ngiyazi ukuthi liyavula liyavala hayi umampela loyo mkhulu umampela loyo mkhulu hayi wabuza into wrong hayi umampela uyabona nje manje icishe ngaphahluka kodwa ayili right uma umuntu abantu abakwemothi channel enyanga uma umuntu ebukisa ngawe avesane ewumakhelwane wakhe kwazi une tech shop avumele iPakistan iSomalia ukuthi lizobeka itech shop icontainer la kwakhe ngoba unendawo enkulu likwise ngekulwe nePakistan ngekulwe labantu banama sacrifice angivumeli ukusho kwasenza lapha because ichannel ingabhenishwa ama sacrifices siyawazi ukuthi enziwa kanjani they are so much powerful compared to what you are doing when into ozoyenza thatha nanku lo muthi lo ungiphathele 2000 rand ngikunika itshelo umgodi ufika uphalaze musu yogqiba emgodini musu yava even le mali ayinikwe le Pakistan ufuna beseninga indawo kume yonke into ngoba manje uyakuhlukumeza uyazi bekufuza ngalivumeli le Pakistan alibuza izokwenza ithi izobe content for what athi I wanted to make it a tech shop but nas tech shop amakhelwane unayo ungangiqalisi ngixabasi namakhelwane simple as that athi hayi phela ngeke ungitshela ukuthi angenzeni kwami ehlisa umoya and then kubaleka kakhulu ukuthi uzehlise ube igwala so that izinto ozenzayo no one will suspect you kodwa akashongo lutho ngeke kube uyena kanti abathu uNkulunkulu abantu ngebasahambe emhlabeni mvesana ayingeke mthwesitshe mkhulu
Mthwesi ijekehle Babu Dokotela bakwesizwe bawujabulela ufana muhle ngathi khehlela umzulu amanqinqisi siyabonga. Dokotela hayi. Mthwesitshe. Hayi Mthwesi ijekhulu. Dokotela saba ku dokotela. Dokotela kunomuthi la dokotela okhulume ngawo nokhuluma ngawo nonawo ukuthiwa umqaqi. Lo muntu okuthiwa umqaqi uthi lo muntu dokotela uyakwazi dokotela ukuthi uhlanganiswe ubizwe wenziwe bese ke ukuvusela umuntu akucebise. Kanjani dokotela? Ngicela ukukhuluma iqiniso njengomuntu eshona phansi emhlabeni. Ngike ngahamba ngaye eBackville, ngaye eScott, ngafike ngathatha ubaba uMazibuko entaba mhlophe. Mengimthatha sahamba naye saye eBackville. eBackville safike sahlangana nekhehla laphana eliganwe ngapha ePSG Paulson Jones. Lekhehla linomuthi eliwusebenzisayo. Ufike lapha emgedeni, ufike ubasa umlilo, muso ufaka inyama. Kule nyama le uzobe phezulu kolomlilo khona umuthi ofuna uthele la. Umlilo wethana ushintsha ngathi ufuna ubahlaza ngathi ufake umanyazini. Khona abadoda azophuma laphana. Uma ephuma lamadoda aphuma u3, kuphuma inkosi kuphuma induna kuphuma iphoyisa. Mase bekubuza ukuthi ufunani. Musu uyasho ukuthi uphuma. Yena ke lo baba wayisebenzisa imkhovu uma efuna ukuthi alandele abantu izinto zokusebenza. Wayabahambisa laphana. Labantu ke laba bazosala sebedla lenyama ubashela ugologo bobabili mase ke usuyahamba ke. Labantu ke bezobe sebekulandela wenu kodwa kwangafuna ukusho ukuthi yiliphi lekhubalo le ngoba sathi nanga sidayisile akasitshele lekhubalo leli ngoba uyayakha phela lento into ayithakile lento kuze ukuthi sazi ukuthi umehamba emhlabeni nathi sosala isigqoko esilokhu silanda into la kuyena wanqaba ke lana ke sisuke sivusa umuntu lo muntu lo umenza abe umunci wakho wokusebenza umunci wakho nje straight wokusebenza uyena umone ushisa nyama uyena ovala abanye ushisa nyama abaletha la kula ushisa nyama uvusana susumsinda abantu bagwaza namabhodlela babala beze kuwena kanjalo uyena osuke eqoqa abantu bekuzoba nenkonzo etende libe kuitende afika liphephula luwise lo muntu abantu basale sebezosaba bedumisa laba verse bese bala nansi verse iholo lakhe ligcwele isikhali sikhona isikhali and nabo basindise na usindise kuphela kusuke kulo muntu ke lona ke right kusuke lo muntu lona simsebenzisa emalini simsebenzisa kuyo yonke into ayikho into esingamfaki kuyona into nje kodwa ethinta imali sisebenzisa lo muntu lona umuntu ke mase simthatha kahle ngifuna amafutha ehash ngifuna amafutha kaxam ngifuna iqanda lenkukhu ezalelwe ekhaya siyamvusa ke lo muntu ke ngifuna umqaqi kube wona wangempela hayi umsangano lento abasiphathelana lemgaqweni thereafter ke mase sesiya straight ke kulo muntu ke somvusa mase sesumvusile kuze ukuthi abe isoftware angalahla ama gigabyte kufuze ukuthi sikwakhele umuthi lo muthi lona ungathi umcako uyimpuphu ube usugeza ngawo kanye ngesonto just ukumcontroller nje ukuthi angaphumi esiponweni ezowena lento esho lo muthi ke siwakha ngento esibiza ukuthi amasimba enyanga contact to amasimba enyanga itholakala lapho olwandle sithatha lonto siyigayise mase siyifaka la ama software mase kuzoba khona umuthi engiwuthola eIndia khona nje ohambile manje uye tempelini kune temple sisenza eIndia uRashid Ahmed uhambile uye lapha ngasathi mina akangibuyele nalomuthi ke 2 kg washo ukuthi i-kg la khona is 13,500 rupees divided by 5 ngoba 1 rupee is 1 is over 5 kuthini irupee elilodwa 50 cent kuthini thereafter kuzongibuyela nawo ke lo muthi ke lona ke usuke sesigeza ngawo ukuthi usicontrol lesipoki lo muthi abawulande eIndia esulande eIndia ukhona le South Africa but ama temple la na week alikho ithempeli leNdiya elingenayo inkomo wonke lamathempeli agcwele ePhoenix amasimbodwa lawa awanazi inkomo ufuna kube khona inkomo ethempelini ngoba lobulongo lobu busebenza kakhulu ethempelini inkomo ufuna ibe khona ethempelini ngoba inkomo it's one of the demonic that they worship eIndia
but ihlala enkomeni hayi ukuthi inkomo idemon ihlala enkomeni la demon lapho but manje lama temple lana nje imjolo nje umsangano nje thina sifuna itemple ene potent uRashid Ahmed uyisulmano sihamba ngaphansi komhlaba nawe ulungisa inkinga zakhe angifuni wazi uthini yabo thereafter ke uzobuya ke nalento ke siyifaka lana iyona ke lesebese sigeza si align lesipoki lesi si align lesipoki kodwa suke sizivusile emkhulu kodwa understand ukuthi sizivusa kani amasimbe enyathi enyanga kusewe lo muthi ngeke usho siwulanda eIndia not Pakistan in India itemple powerful lise Kashmir but akuyeki kulona kalula because umuya eKashmir ukusuka every 2 kilometers kune roadblock every 3 kilometers 5 kilometers kune roadblock uyapi uphetheni ufunani uyapi uphetheni ufunani kanjalo kuwese kumi foreigner yeah then kodwa nje India nje hayi ku right kakhulu India Babu Dokotela bawesizwe siyabavusela abantu lento kodwa sikhulume le ngoba into esuke serious ngoba ngiyangifuna usivusele ukufona futhi musuyivusele yakho phela angifoneli iminika imali yakho iminika imoto okwakho konke khona into ekuthiwa hayi uyobuza ngoba lana ngabonge ngoba ngenzele imisisi ikhokhe ingakhokhela ekhaya hayi imisisi ihluphe engahluphe ekhaya yakho ngame Master Dokotela ungasho Dokotela ukuthi ngoba khona umuntu oyathi nje noma yini as long as ungena imali hayi mina ngimfuna umuntu njalo kusho ukuthi engazi ukukhuluma ngani ngimfuna umuntu abe conscious abe ne respect to himself yabo nabantwana abashiya ekhaya because nje sikhishwe labantwana ngabe hlele endlini Babu Dokotela bawusizwe bawujabulise yabo Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela babosizwe babojabulile uma sikhuluma ngesigqoko semali Dokotela ngiyangibona usiphethe la impela imali igcwele kodwa angazi isithwalo no asilikhuluma iqiniso asike isithwalo se 30000 asike isithwalo se 30 ungakhohlisa umuntu asike isithwalo se 30000 asikho nje isithwalo se uyabona even i-degree ka 30000 ukade wafunda wakho ka 30000 as degree ufuna wazi ukuthi ngophela isithwalo si model of degree because usuke ushintshwa kabusha uexpose information ade ungayazi ongeke phinde futhi ngoba akekho umuntu okwathwala ikhohle into eyenziwa kuyena akekho yabona kunesithwalo esenziwa la eshayishayi siphoqa ukuthi wehlise ibhlue ngeke uyikhohle lonto ukuthi wehlise ibhlue kwabambela lo dongweni yabo isithwalo nje ngeke nje uyikhohle lonto ukuthi imsholozi lo muntu wathi angilanda uvaselina angifuna ungena khulaza isigqoko asisona isithwalo asingathwalisa abantu syndicate systematically we benefit nothing ngokuthi wena uthwala angifuni ukube sangadlana sisebenzela uKing Drago uLucifer ukuthi sijoinise abantu icovenant kingdom yakhe without them knowing umuntu mefuna ungena ecovenant ufuna ngitshele Babu Dokotela ngizothwala mina okuyena okuyena namsebenzi nakho ngizomnika ke lonto la isigqoko semali sona isithwala Babu Dokotela what if idlozi lengasifuna isigqoko semali sivese idlozi ahlangene isigqoko semali njenga nawe nje ufuna wezi code 14 ekini akekho kwaba no code 14 wena uthi no code 14 what if idlozi ngafuna no code 14 because alikwazi ukudrive yabo then after lana usuku usebenza ngomuthi isigqoko semali yinto yomuntu ofuna imali kuphela yebo ayisona isithwalo and mufuna isithwalo ubongitshela ungathi ufike la uthi hayi ngifuna ukuthwala ngifuna isigqoko semali no sizokwakhela thina mufuna isikhwama ke sisithwala phela 100000 kunezinto ofuna udlule kuzona obufuna ucacela ukuthi la ngiyathwala la hayi ukuthi uthwaliswe ngemuva ukuthi ngathi kusasithwalana nje lento lena kathengiswa imbuzi ngathengiswa amajuba kathengiswa ukuthi kathengiswa ama-chain manje yini manje kwathiwa ngishintshe indlela engigqoka ngayo ngathi sasithwalana nje lento manje isigqoko semali asona isithwalo siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela siyabonga kakhulu babesizwe siyabonga Dokotela now uma Dokotela umdonso wayimali bese sikhuluma nokuthi siwuthathe same sonikela olwandle Dokotela kanye nomdonso sikhomanda ini what level lapho Dokotela sibuya nani futhi lapho abantu sithi abanikele kubaba omkhulu ngoba kubaba omkhulu uyena soke ebamba into eziningi kakhulu ngoba thina la emthini kunomuntu omkhulu ekuthiwa umndawo if ukuphambene umndawo into zakhe ayazenzeki ngalondlela ke ubaba omkhulu ila othola khona ukuthi yonke imithi control emanzini
uzothi umuntu kanjani ngithi mina ukho umuntu ongamila amanzi engekho meaning that the master of all amanzi meaning that ubaba mkhulu la abambe khona izinto zabantu thatha indwangu emnyama half a meter thatha irice uthele irice phakathi uthele umusi ufaka ama coins abe u7 umusi uthatha umdonso wakho ucaphune ka u7 uvuthuzelela ka u7 umusi uthatha iphepha ubhale ukuthi wena ubani igama ufunani umusi uthatha isibuko uzibuke kanje usho ukuthi wena sibandwana ucela ubaba mkhulu isitimela samanzi sikusize ngane umusi uyithatha lento kuyibhekisa phansi umusi usuqedile ke lapho ke ushaya amafindo abe u2 lento uma iyenzeke kahle uthi ungakayenzi ngoyenza isitimela siyafika ithi ngane mangiphupha isitimela samanzi senza ukuthi nokuthi hayibo kanti sesifikile kudepend ukuthi ubani osenza fast thereafter kusuyithatha lento uphonsa olwandle phonsa edamini noma iphonsa esizibeni not emfuleni ohamba amaphampas isitimela samanzi yonke into ibhala lapha bazokwenzela sona ubaba mkhulu ke lo uzothuma ibaba Dokotela ngonikele enyokeni the day usho njalo igama ithi inyoka lisho ukuthi sitha then the day usho njalo noxabana ngeniphinde nikhulumisana ngoba ubaba mkhulu lapha nakuyenzeka vele namakhanda amathathu avele namakhanda amathathu kokunye ukuyana ukuthi uvele kanjani kuwena angifuni ukukhuluma kuyenzeka vele ufish but lo fish ngaphambili uneinyawo and then lo fish movela kuwena the biggest omncane nje kakhulu nje omncane usuka ungangala mabhasi ekuthiwa mina ngiyabona lapha mangama ukushuthi ngolingana namakhonto ama2 uma kuvele ubaba mkhulu omncane but most likely usuke enganga look ngoba last minute egcine ufika authorize lento engabe ngifuna ukuzenza wafika kumina ngangebhasi lena iIntercape yabo engisho ukuthi uma efika nje kodwa mina wafika ufish enenyawo ngaphambili enenyawo ngemuva yabo engisho ukuthi ngeke ngisho ukuthi umbala akuvumela ukuthi ngisho ukuthi ubaba omkhulu useke kwento not ukuthi we are ready ukuthi uzobona ixoxo uzobona into ukuthi uzobona ozofika no hamba umnikelele ufike la fika that's fine kuzokwenzeka lo nto oyifunayo baba Dokotela baba sizwe ujabule ufuna pleasure kehle siyabonga hey Dokotela siyabonga kakhulu ndozokukhuluma nawe nokulalela ingqondo Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela Dokotela asivuse Isipoki preferable sakini Dokotela Isipoki usuvuse Isipoki kanti Isipoki angazi nje ngiyangibona phela sekhaya iBhoko nje hayi lento ethi gxo kusha lapha isport noma yini noma nje isport ake silungise nalento leyo sokuyibona lapha lo muntu usuke enza illusion usuke engayeni soyenze ukuthi ubheke lapha yenze lento ayenzayo yeah usuke ufuna ukuthi ube charismatic lokubuka yile no yena usuke ngekho usuke enza lento athunye yona usuke decoy ingqondo zabantu ukuthi abantu abafocus kulento kai no yena usuke enza lento leyo asuke ufuna lana ke ekhaya kuyadinga ukuthi ekhaya kube khona umuntu osebenza ngayo kuyadinga ekhaya kube khona umuntu osebenza ngayo but uzehlise ube nayo human understanding ukuthi njengoba ulithatha nje ithongo ingane zodadweni usuzozifundisa kwaphela ngeke sawuthola umsebenzi usuzobakhela izindlu usuzobenzela ukuthi usuzobathengela nemoto usuzobafakela ama DStv ngoba wena ufana no treasury yonke imali kuwena wena nje uminister of finance udistributor izinto kubona kuphela umuntu ofuna lonto siyamenzela kungcono kakhulu umuntu wasekhaya nokuvusa umuntu ngaphandle uma ufuna ukungena kulomkhathi kanje uvusa nje but nje kodwa ukwenza siyakwenzela no ngaphandle siyakwazi ukumcontrol simtheme ngokuthi usigeze kalento adingisho ngithi amasimbe enyanga baba Dokotela baba sizwe ujabule siyabonga mfana omhle nje khehle lo uma ungafundanga le channel there was no way that you can find there's something new is well siyabonga Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela ngisho wena umuntu ohamba uBabu Dokotela qaphela lokhu uBabu Dokotela akafakelwa imali ama e-wallet noma kaPep noma uCash Send uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini eNedbank House e19 floor uyamshayela ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 qaphelani konke lokhu benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela uBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba wethu sonke